uNkulunkulu akakulonde uphile uphushe uphumelele uPastor Winning ngilokuchaza amaphupha. Ngiyacela inamba isensokuso 9 la 5 ntambama kuphela uWhatsApp ifona Monday to Friday kuphela. Makukuhle emehlweni unganikela ungaba imember. uNkulunkulu akanilonde nibusise nonke lena engama contributors we channel na wonke abafisa contribute uNkulunkulu abahambele babe namandla bekwazi contribute one day. Sibonga kakhulu member ichannel. uNkulunkulu akanilonde enandisele ningasweli. Sibheka la siyethemba thwala sawubona uphupha umuntu ongasekho egeza mina uphepha egezwa umuntu ongasekho nake singakusho 1 ngokujwayelekile uphupha umufi uPaul uhluma ekugeza lokusho kungenzeka kumele ugezwe uhlanjululwe ongaba yichitho okanye nje kunethunzi elikhaqile efuna hambe ligezwe uhlanjululwe kulo yabo. Number 2 ngokwesinto ke uma uphupha futhi umufi kuPaul ongaba oluhluma ekugeza ngoba lokho kungaphezulu ukuthi ngenzeka uyakhonjisa ukuthi ke usahaqwe yithunzi likamufi ngoba awugezwanga wahlanjululwa ngemuva kokushona kwakhe. Bheka ke 3 ubese isikhathi mangenze uphupha umufi kuPaul oluhle futhi uma ekugeza olungasho ukuthi ke kungenzeka uzokuba nenhlanhla ululama uma ukuthi uyagula futhi uzoba lempilo engcono ngoba kade uphulukiswa ugezwa uhlanjululwa ngokukamoya. Abanye abantu yenza ukuthi into eyenzeka nje kwelikamoya uyalungiselwa izinto zakhe yabo. Kodwa ke number 4 ngiyenzeka futhi uma uphupha umufi kube uPaul ohluma ekugeza okungasho ukuthi ngenzeka ukhonjiswa ukuthi ke iphumelele inhlambululo uma kungukuthi ke usanda kwenza inhlambululo noma ke kunamakhambo kade uwasebenzisa engaba ukugquma ubuye ugeze ngawo yabo ngoba omnye uzothi uyayiseza inhlambululo leviki leli so yabona ke even elandela noma langalandela sobufa umufi uyageza kusho ukuthi ngenzeka noma uyasigqumela nje uyafutha ngamanzi ngamakhamba athile okuhlambuluka sobufa umufi uyageza so umuhle kukhoma ukuthi uhlambulukile le mithi losensayo noma lewashisensayo zekusizile ukususa yini lokho kungcolole ukukhaqile. Siyabonga kakhulu besitala lapho phupha umufi ekugeza uphupha umuntu ongasekho ekugeza. Siyathoba.